Ngicela sithandaze. Baba wethu ongcwele siyabonga. Siyabonga ekuseni egameni likaJesu. Sibonga umusa uNkulunkulu wethu osenzela wona, sibonga ukuphila. Sibonga isipho sempilo, sibonga ukuthi ukhona. Sibonga ukuthi umhlaba ungakabibikho wena wawukhona. Sibonga ukuthi unguNkulunkulu ongafani nabanye onkulunkulu egameni likaJesu. Siyabonga baba ukuthi usilobile ekuseni usibizile ngamagama. Kwathi izitho zonke zomzimba savuka. Siyabonga baba okhipha ilanga nolishonisayo, omisa imvula noyinisayo. Siyabonga uNkulunkulu wethu wena owondla imvelo, owondla izinyoni zezulu. Impela umuntu uphila ngokukholwa. Ekuseni inkosi uJesu phakama. Sihole hamba nathi baba. Usicashise ngaphansi kwamaphiko akho ngegama likaJesu Kristu. Amen. Ngiyanibingelela bazalwane. uJesu inkosi. Ngicela siyezwini elitholakala lapha kuTimothewu chapter 3, Timothewu wesibili chapter 3. Isihlokwana sakhona sithi abadukisi bezikhathi zokugcina. Hey, siyababona nala ko TikTok. Umuntu akhuluma athi ngambulelo uNkulunkulu ukuthi kodwa umbone ukuthi uyizwe. Nasijaji akuyona inkolo. Akuyona inkolo noma ireligion, kuyizwe. So asikwazi ukuhlukanisa izwi nomoya. Kodwa umuntu ositshela ukuthi uyaprofeta kodwa yena uyizwe. Amen. Hawe Jesu, inkosi ayisize. Leli izwi lifundeka kanje. Abadukisi bezikhathi zokugcina. Kepha yazi lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina kuza kuvela izikhathi ezinzima. Useyivelile. Abantu bonke bakhuluma bakuthanda bathi uNkulunkulu uthe. Bathi uNkulunkulu uthe. Uthi uNkulunkulu encwadini kaHezekiya noma sengasashongo kodwa abantu bathi ngithe. Bathi uNkulunkulu uthe. Kodwa umbone ukuthi yena uphambene nezwi. Ngokuba abantu baza kuba ngabazithandayo. Ukuyithanda bazalwane kuyadukisana. Kuyadukisana. Kususa wena inhliziyo yakho inamathele ezintweni zezwe. Ukuyithanda abanye bazalwane bayithanda baze bayikhonze bona. Lithi iBhayibheli othanda uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho. Kusuke ngisho abantwana bakho, kusuke ngisho umndeni wakho, kusuke nawe uqobo. Nabathanda imali. uJesu sisize. Abayithandayo uyababona abantu emabandleni bangena bengoChristmas. Abamesaba uNkulunkulu. Bathi hayi kuvunyelwe konke. Bathi hayi thina sesindisiwe. Hayi there is no condemnation. Webazalwane asiqedele uRoman 8 verse 1. Uthi akukho ukulahlwa kwaba kuJesu Kristu abangahambi ngenyama. Ofunda iKing James ufunda u1957 iversion kaka ye-English yesiZulu uzozwa iversion endala yesiZulu ithi abangahambi ngenyama agcini la kuthiwa akukho ukulahlwa. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga ngisayithanda kakhulu ngangize ngihambe ngifuna ukushintsha ibala bazalwane. Inkosi yangihambela
ngike ngibonge ukuthi sometimes iyakunqabela kwezinye izinto abanye abantu bezenza ikunqabele. Hawu abantu namhlanje bahleka ngamagolide, abantu namhlanje bashintsha amazinyo emvelo bafaka amazinyo ongawona. Bafunani? Bafuna kubonakala ukuthi banemali, bangabantu zithandayo, bashintsha indlela uNkulunkulu abadale ngayo. Nami ngake ngabambeka lapho, ngangigqoka ngisho izinto ezimfishane, ngiveza amathanga, ngiveza into ekuthiwa i-cleavage. Webazalwane, ngoba umuntu umengekho kuKristu wenza noma yini. Ngezikhathi zokugcina badukise, sesimelwe abantu emapulpiti, abantu abangagqokile, abantu besilisa abagqokile baveza o-six pack, abantu besifazane abagqokile baveza amatayi. UJesu nabathi bayaprofetha bakhuluma ngoNkulunkulu, nabo uyababona ukuthi bayizwe abadukisi beyikhathi zokugcina, abantu abazithandayo. Thy says the Lord. Abantu abayithandayo, ziqaphele, zigade, hlanzeka. Hayi ukuyithanda, hlanzeka nje, hayi ungayithandi. Abantu abathanda imali. Ngake ngabhajwa lapho, ngiyithanda imali, kaze ngangena kumabhanoyi. Usuphila ngamabhanoyi, awusalali ebusuku, uqola abantu, awusalali ebusuku, uyagada ukuthi konje ngizoqola bani. Awusalali ebusuku, uyagada ukuthi konje ngizoyithola kanjani imali. Udayisa namasayitha angekho, ungumqambi manga, kodwa uthi uyakholwa, u-involve ey'ntweni ze-scam, ubambe ngisho uSARS. Uthi